Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Siyabingelela mphakathi waseMandela egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ibandla i-Restoration of Life bazalwane. Siphuma la mfundisi uzwane nina nilana. Uma ungayazi direction ungena kuleli passage. Esontweni lokuqala ozoqhambela kilo silapho. Hallelujah. Hallelujah. Inkonzo yaSunday iyaqala ngo-10 siyanibingelela bazalwane. Siyanimema ukuthi nibe khona enkonzweni. Sizamkhonza uJesu. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah egameni likaJesu. Hallelujah. Sizela ukuzomemezela uthando lukaJesu. Hallelujah. Sizelana ukuzosho ukuthi kunendoda ebizwa ngoJesu Kristu. Hallelujah. Uthando lwayo lusanele sonke. Hallelujah. Jesus. Iyona ndoda athi uJohn 3:16 athi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka lithi wanikela ngendodana yakhe eyodwa ukuthi wonke okholwa kuye angabhubhi kepha nokuphila phakathi. Jesus. Sizomemezela uthando lukaJesu. Uthi uRomans 8:31 athi ubani ongasehlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Sizothe Mandela kunoNkulunkulu okuthandayo. Sizothe Mandela kunoNkulunkulu onethama nawe. Sizothe Mandela kunoNkulunkulu othando lakhe lunasoze laphela. UNkulunkulu uthando alufani nolwabantu. Yebo kungenzeka ukuthi kunabantu abatshela ukuthi uthando labo kuwena luphelile. Kungenzeka ukuthi ngenxa yesimo sakho abamtheni bakulahlile. Kungenzeka ukuthi ngenxa yokuthi ubonga ngathi uwena wompofu emndenini bese bakuhlubuka. Kepha namhlanje sizothi kunoJesu onendaba nawe. Hallelujah. Lethi iBhayibheli ungumondli wabafelokazi nomnakekeli wey'ntandane. SinoJesu othando lakhe limini naphakade. Sizothi kwabantu baseMandela nithandiwe ezulwini. Sizothi kwabantu baseMandela kunoJesu ozela ngoba eletha uthando lakhe kini. Sizoletha uJesu bathandekayo ongasoze wanilahla. Sizoletha uJesu ongasoze wanidela. Uthi zanini kimina nonke nisindwayo nenikhatheleyo. Ileli verse sizonishumayela namhlanje. Matthew chapter 11. Hallelujah. Verse 28 kuya ku-30. Hallelujah. Sizomemezela uJesu othando. Sizomemezela uJesu ogcwele umusa. Sizomemezela uJesu othanda abantu bakhe bonke. Hallelujah. Yabathandekayo. Kunothando esilibeke ebantwini. Ukuhamba kwesikhathi bese liyaphela. Bese bayasijikela bakhulume ngathi bahlebe ngathi. Namhlanje sizothi kunoJesu angasoze wakulahla. KunoJesu angasoze wakushiya. KunoJesu ofuna ukuhlala nawe impilo yakhe yonke. Hallelujah. Mayibonke inkosi. Igama liyanda ngowacala ngisindisiwe ngiyamthanda uNkulunkulu. Ngazikhethela yena ngoba wangithanda kuqala. Hallelujah. Ngazikhethela yena ngoba uhamba nami akangishiyi. Hallelujah. Ngazikhethela yena ngoba uthembisile ukuthi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa yena uyoba nami. Ngazikhethela yena ngoba uthe noma bengifaka emlilweni oshinqayo awuyi ungishunqula ngoba yena unami. Jesus. Ngisindisiwe ngingumntwana kaNkulunkulu. Angisindiswanga ngoba ngenze kahle. Ngasindiswa ngoba yena unguNkulunkulu omuhle. Ngasindiswa ngoba unguNkulunkulu ofuna izoni bese senze sibe ngcwele. Siletha uNkulunkulu eMandela. Siletha uthando eMandela. Siletha umusa eMandela. Hallelujah egameni likaJesu. Siletha ukuphila eMandela. Lithi iBhayibheli yena uthanda ukuthi abantu bonke basindiswe. Bafikelele ekulazini iqiniso. Siletha iqiniso lokuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Siletha iqiniso ukuthi wafela mina wafela nawe. Siletha iqiniso ukuthi ngisasezonweni yena wangithatha. Hallelujah. Jesus. Ngicela sifunde incwadi kaMateyu
Chapter 11 verse 28. Zanini kimi nina nonke nikhatheleyo nenisindwayo ngizoniphumuza. Thabathani ijoka lami nilibeke phezu kwenu. Nifunde kimi ngokuba ngimnene. Ngithobekile ngenhliziyo. Niya kufumana ukuphumula komphefumulo. Hallelujah. Jesus. Uthi uJesu zanini kimi nina nonke nikhathele nenisindwayo. Uthi zanini nonke nina senibhekane nezimo ezingasazi ukuthi nizophuma kanjani. Uthi yena uyanikhathalela ufuna ukunikeza ukuphumula namhlanje. Uthi zanini kimi nina neseningasalala ebusuku nidliwa ukugula kwenyama ufuna ukukuphumuza namhlanje. Hallelujah. Nina nisindwa izondo zabomndeni, nina sindwa inzondo zabantu. Uthi uJesu zanini kimi nina nonke impilo ebukeka ngathi anazi ukuthi nithathaphi nibhekisaphi. uJesu uthi zanini kimi nina nonke nisindwayo nenikhatheleyo. Uthi uzoninikeza ukuphumula. Hallelujah. Hallelujah. uJesu ukubonile ukukhandleka kwakho. uJesu ukuzwile ukukhala kwakho. uJesu ukubonile ukungalala ebusuku ungazi ukuthi ekuseni uzothathana uhlangabezana nani. Namhlanje uthi zakimi wanokhathele losindwayo uzonikeza ukuphumula. Emandela sizele abangcwele. Emandela sizele abayento zabo zihamba kahle. Sizele abesindwayo nabakhatheleyo. Sizele abathwala ubunzima. Sizele abasehlupheleni. Sizothi sinethu uJesu okhululayo. Elithi iBhayibheli uma indodana yomuntu inikhulula nina ningabakhululekile impela. Sinethu uJesu okhulula ngisho naloko odokotela bathi akukhululeki. Sinethu uJesu ophilisa izifo abantu abathe lezi zomndeni azikaze zaphila la ekhaya. Yebathandekayo sinethu umusa eMandela. Sinethu ukuphila eMandela. Uma ngabe uyazi ukuthi kunomthwalo uthwele enhliziyweni. Uma ngabe uyazi ukuthi kunomthwalo uthwele enyameni. Uma ngabe uyazi ukuthi kunento ekudlayo ongayazi ukuthi uzophuma kanjani leyo. Jesus. Zanini kimi nina nisindwayo nenikhatheleyo. Mina ngizakunikeza ukuphumula. Hallelujah. uJesu ufuna ukunikeza ukuphumula. Bese ngathandaza nabantu abathi sengikhathele lesi simo. Bese ngathandaza nabantu abathi sengikhathele lokugula. Bese ngathandaza nabantu abathi sengikhathele uba inhlekisa emphakathini. Bese ngathandaza nabantu abathi mina sengifuna ukuguquka kulesimo ngisona. Likhanda labo siyethere bosiyethe. Indala bosiyethe likhala bosiyethe. Bese ngathandaza nabantu abathi angiyithandi lempilo ngiphila yona. Sengisuka ubusuku bonke ngibona ukuthi ngizophuma kanjani. Zanini kimi nina nonke nikhathele nokusindwayo. Nithabathe ijoka lami ngokuba lona lilula. Usuzamile ukuyiphathela impilo yakho. Usuzamile ukushintsha isimo ngendlela zakho. Akukho kulungayo awazi ukuthi ungaya kubani. Ebebekuthembisa impilo engcono bakulahlile namhlanje. Ebebethembisa ukuphakamisa bakushiyile namhlanje. Wena uJesu ongasoze wakushiya ongasoze wakudela. Nangu uJesu oyohamba nawe insuku zonke zokuphila kwakho. Bebekhona abathi sifuna uJesu. Bebekhona abathi sikhathele ukuthembela ebantwini. Sasifuna ukuthembela kuwe Nkosi yokuphila. Sasifuna ukuthembela kuwe wenzile izulu nomhlaba. Wasidala ngegama lakho. Yebathandekayo sile emhlabeni ukuzofezekisa incebo likaNkulunkulu ngempilo zethu. Bonke abayolifezekisa incebo likaNkulunkulu ngempilo zabo abahlali kuyena uJesu, ababambelele kuyena uJesu. Olithi iBhayibheli engilifundayo kuJohn chapter 1 verse 12 lithi bonke abamamkela wabapha amandla wokuthi babizwe ngokuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. uJesu uyakhulula. uJesu ufuna ukwenza umntwana wakhe
likaJesu. Bebekhona bathi namhlanje kwakuma kwale mvuselelo Mandela. Ngifuna ukuthi uJesu angithwalele inkinga zami. Bebekhona bathi namhlanje kwakufika kwaleyo phakeme Mandela. Inkinga zami zonke ngizinikela kuwe. Bebekhona bathi namhlanje kwakufika kwale mvuselelo. Jesu thatha ukuphila kwami kuphathwa nguwe. Ngoba mangikuphethe mina kungase kungilahlekele. Ukuhlakanipha kwami kuphenduka ubuwule ezweni. Haleluya. Bebekhona bathi ngifuna ukuhamba ngendlela yakho Jesu, ngendlela yeqiniso, ngendlela yokuphila. Uma ngabe uyazazi ukuthi khona into ekuphethe, kungabe usendlini ngaphakathi, kungabe usestradini ngaphandle usimamele. Uma ngabe uyazi ukuthi kunento ekudlayo, kunento engakunikeza ukuphumula, owakho umkamelo usunemaphi yenyembezi. Uma ngabe uyazazi ukuthi wena emini uyahleka kepha makuvalwa isicapha uyakhala ngoba wazi ukuthi uzophumula mawunini. Engabe ngabe usondela ngaphambili sizokhuleka nawe egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Uma ngabe uyazazi ukuthi uyamfuna lo Jesu okhululayo. Uma ngabe uyazazi ukuthi uyamfuna lo Jesu oyoma nawe kuze kube phakathi. Uma ngabe uyazazi ukuthi uyamfuna lo Jesu othando lakhe limunguna phakathi. Ubungasondela yini ngaphambili sizokhuleka nawe. Uma ngabe uyazi ukuthi wena impilo yakho ayinayo uJesu, amadimoni abusa phezu kwakho, wena ulali kunezinto ezihamba phezu kwendlu, ekhaya lakho ukuthula kukho kuliwa njalo, awazi ukuthi wena niyoze nihlale nini kuphela iveki ningaxabana. Uma ngabe unjalo ubungasondela sizokhuleka nawe egameni likaJesu. Ubungasondela sizothandaza nawe egameni likaJesu. Sizofaka ukuphila emndenini wakho, sizofaka ukuphila ekhayeni lakho, sizofaka ukuphila phakathi kwakho nabantwana bakokwenu. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus. Oh, besicela bathi bafuna uJesu angenelele empilweni zabo basondele. Sesiyathandaza abathandekayo. Besicela bathi bafuna uJesu azothinta impilo zakhe basondele sokhuleka nabo egameni likaJesu. Besicela bathi bakhathele ukuphila impilo engenanqubekela phambili. Besicela bathi kuningi benqonqotha iminyango ingavuleki, basondele ngaphambili kunoJesu onqonqozayo, kunoJesu ofunayo, kunoJesu othi yena umi ngasemnandi uyanqonqoza ukuthi nabani ayawumvulela uyakuhlala naye adle naye egameni likaJesu. Siyabonga my brother egameni likaJesu. uNkulunkulu khona, uNkulunkulu nawe egameni likaJesu. Besicela basonde sizothandaza abazalwane egameni likaJesu, sizokhuleka egameni likaJesu. Sicela basondele abafuna ukuthi uNkulunkulu akhenelele empilweni zabo, abathi weJesu sifuna wena, wena wenza umhlaba nezulu wakusa ebathandekayo. Izwi laNkulunkulu elidale konke lokukhona, uNkulunkulu odale yonke indalo, othotshelwa amazulu uye nosimlethile. Asizumnikeza into ezogoduka nayo, sizomnikeza uJesu ayohlala nawe abelithemba, ngokuba yena yethu ngukuphila okupheleleyo. Haleluya. Sizocela ubabuzwana umfundisi wethu asikhulekelele bona egameni likaJesu. Mayibonge inkosi. Haleluya. Thank you Jesus. Ake sibashayele izandla ezinkulu. Bapheni izandla ezinamandla, sesiyathandaza entambama egameni likaJesu. Ungasali nawe. Mhlambe ukhona ekhaya ungaphakamisa nje isandla sakho sithandaze nawe. Lithi iBhayibheli uma umuntu enamahloni ngaye naye uzoba namahloni ngaye. Sondelane enkosini, kukhona ukuphila egameni likaJesu. Sibabongele, siyabashayela izandla ezinkulu ngokuze enkosini. Shayani izandla, sibashayele izandla Oh, ezinamandla hallelujah. ngokuza nje kuJesu
sizothandaza kunye nani entambama egameni likaJesu namandla avusile uLazaro ethuneni ayisiza impilo yenu namhlanje. Sasa ngo-10 sikhona lapha enkonzweni kaMfundisi uZwane. Inkonzo iyaqala sasa ngo-10. Cela sidumiseni kafishane sisababeka izandla egameni likaJesu. Ngeke Nkosi icele asibathandazele sibasondeze enkosini ngegama likaJesu Kristu. Siyabonga baba wethu onamandla onke, dala wethuku sibongile nangumntwana wakho entambama simletha kuwe, simsondeze esandleni sakho esinamandla. Thatha udumo njengoNkulunkulu nasentambama egameni likaJesu Kristu inkosi. Liyaphila lingamandla izwi lakho, liyaphilisa in the name of Jesus. In the name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu ethongcwele nababantwana bakho sebese kuwe. Nasentambama siyabanikela siyabasondeza ebukhoneni nasesandleni sakho esinamandla. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ake sibashayele izandla ningahlala phansi egameni likaJesu. Ashayeleni izandla ezinkulu. Ningisize ma-ushers wala ekhaya ningabayeki nje kanjalo. Bengithi mhlambe sithola ama-details wabo so that we make a follow up. Senze sure ukuthi bayalandeleleka. Please, thank you sis. God bless you. That's what we normally do. Ngiyacela next time let's get their details down so that sikwazi ukuthi sibasize ngokubakhulekisa ngokuba nakekela. uJesu bathandile entambama. Siyabonga ke bazalwane. We are almost in the end of the service. Egameni likaJesu sibonge ke nabomakhelwane ukusiboleka nje indlebe yenu. uNkulunkulu womusa nibusise. Sishilo ke ukuthi siyibandla nje elikhona la eduze, i Restoration of Life Christian Church.